flash into ezingapheli. Hayi mina vexes ngihambe ekuseni. Ngihambe ekuseni ekhaya mina ngathola i-shift ngiyangena. Mna not ukuthi ngathola i-shift ngiyalala vele endlini. Mina ngathola i-shift vele ngiyangena. Because ngicabanga ukuthi mina phela khona ngizosenza Monday Tuesday ne and then yazi ukuthi into engicasulayo kwethini Prudence. Fuck man. Ufana lo ne at this moment nengikhuluma uLindane. He's been with his girlfriend since fucking Tuesday. Lami yikho kwengixayo ukuthi umuntu uhlala lomfazi endlini bese mina sembuya ngibe so umfazi wakhe ne uyabuyela la uhlale hostel. So umfazi wakhe uyabuyela hostel lini angazi uyanibubela kusasa or something ne since Tuesday lokho bebonke. So mina Tuesday mamphuma emsebenzini expect ukuthi mina drive 2 hours ukuthi ngiye hayi wayengabuyi kuwe. No, imoto yakhe broke down so akanamoto at the moment. Hayi wena uhamsayideli indoda vele mina lami ngikhathele. No, wena umbuza ukuthi wani ngitshela mzo. Yazi ukuthi hayi fuck man. Mina lo kwaNtombi lo la. Waphuma hotel ngangithula yedwa anti wayeyasa ngithi kanjani. Sasihlala semotel bakana anytime. Waphuma hotel. Esephuma hotel sintshela ngokuthi wankona kumele sishiye imali yehotel. Msunu wakhe. Fuck you. Fuck off. Awuyanye msunu wakhe. Uyabhadala imali yehotel, uyayibook ihotel solala. Every time. No, mina uyibhuka kona ngiya because uyazi mina uyangifakela imali yefuel and everything. It's fine. Anginankinga lakho but ngicasula ukuthi he's literally spent the whole fucking week lo mfazi wakhe ne and then mina all of a Sunday so mina ngibonakala ngidrive ngisendlini yakhe ngiyebonakala ngiyobana la lapha Sunday. Exactly guys because not Saturday Tuesday. Nalami lo usazongifonela vela into asikade la yena. Uyazi ukuthi le pro ukuthi amrafu vele ithethana. Uyazi ukuthi mina pro into engicasileyo ukuthi nanti mina vele angithandi ukuba iside chick kanti and mina ubhudlo ngokuthi le ngahamba ngayo Unyubana la kamnandi. Mina mana ukuthi le mina ngahamba ngisanyubana la ngisithi it doesn't mean anything ne. Uyazi ukuthi engicasileyo ukuthi ngasuka ngikhetha ama fucking feelings. Yiko kubhorayo vele. No, vele kwangibhowa vele afuqa maka vele into yakho ngicasulile vele. Sense uyazi ukuthi ngakhetha ama feelings so much ukuthi I ended up blocking isneaky link ekade ngilaso. Selazi. Ngile sneaky link sase Nigeria. Ngisiblockile asafuna ukubona phansi kwapho because of fucking him. So kharisi manje umuntu okhona ule girlfriend. Kumele ngicasule ukuthi mina mzala ninabantwana ne. Of course ngila. But anginabantwana. But into ngicasula ukuthi nanti yena usehambe wakhetha fucking some sneaky link ass bitch. Onabantwana bangu2. Avela ishayi. Mzala ibaby mama nabantwana bantu. So mina ukuthi ngapha ngikhompyutha ama 2000 phela ngikhompyutha nabo gogo abantwana bantu. Ngapho ngasobakhe. Ay fuck man. Yazi ukuthi into yakho iyangicasula. Iyangicasula to then today because ngakade ngicasula ngakhuluma naye ngakho. Wathi kimi ngithi sipefu. Hayi lo uzamukwenza isitori sokuthi ungamfonela ekhaya. No, uyazi ukuthi mina ngiright ngabafana mzala. Ngifisa ukuthi ngabe ngathola iphilisi mzala ezongikhipha ebafaneni. Angeke kulitole bese sohlala silama disappointment but kumele si-accept nje. Hayi mina uyazi ukuthi kuyangibhowa ka. Yazi do not mount something ne. Number one. First thing ngaye ne is ukuthi I like the way akhuluma ngakhona. Anomzulu la kuba ngakhona. I like ama tattoos akhe. I like his body, like he's tall, ne? Yo mzala mase ngithi uklof. Yazi ukuthi mina usually ne anjala ngothola umuntu ongiklof ngize ngitsatsaze mzala ngichame. Yena uyangenzisa mzala. Kodwa khona apha ungenza ngifeel like special but uyangicasula because no, I can't. That's what he's so expressing njani. Ngami sengimisi umsebenzi waphela wafaza bayi20. Sengimisa sengimahalela manje. Yazi ukuthi mina kanti mina ngazi ukuthi uNkulunkulu usifuna sifile vele ngasengahle ukuthi uNkulunkulu usifuna sifile. Kodwa inde pride ukuthi ngimsukele mina ngeke.
Yazi ukuthi ngicasela ukuthi nanti angithi sengikhuluma la wathi kimi I'm being disrespectful. Why ke ukhuluma la? Yazi ukuthi into engicasuke emzala khona sesingazani text angengimphendula. Unjala amasimbi. Ubona ngathi amakahle kahle. Yazi ukuthi mina khathi nakho uqhubeza into ngiqhubeza why can't I just get dick that's mine? Mina free baby engeyami mzala. Hayi mzala yazi imjolo ya overseas ikaka vele. Vele you can't Lapha bethobe straight. Labantu bangikona bekuncindezela hayi mina ngikhathele. Like you can't get umuntu ozokunyoba nje abe ngowakho. Ne? You can't. Kumele ukuthi every time uhlala uthatha abantu babantu. Mina vele every time nenzeni la nithakatho abafazi babantu. Ngizobathatha beze bekhale. Mina mzola already mina kwaba abafazi bayi4 abalindi ukunithakatha. Nabazombhala ebhodini eDublin. Wena mzola nje bengihamba ngokuqhaqha lapha emdulini yabantu bekubhale phansi mzala. No, but it's really fucking not fair because you go kutsho kumzala ukuthi njani. Ukuthi every time someone ihlala uncengisa you can't even get people eyakho wedwa. Lapha. Hayibo. Do you know ukuthi mina mzala mina nje something ne? Mina angifuni into eziningi. I just want a pipi that's mine. No, even umtshela what to do mzala. Okusala uzahambe enyoba abanye abantu. Yazi ukuthi nje I fuck man. Mzala mama just something. Ulana umuntu uzofika futhi umshow ama-flame. Yazi ukuthi amadoda kanjani? Ufana nokuthi umuntu adla pizza kuwe asuthe ne. Qeda ukudla ibheka. Yabo. Exactly. Qeda ukudla ibheka ukudla igwinya. Kuye yena vele uright. There's yazi ukuthi mina ngicasela khona ukuthi sesiphila ukuthi ay besifuck man. Ay azini. Mina vele ngoba bafana bakhanywe one by one sibabulale vele. Yazi ukuthi mina the way engifuna ukuthi ulindani abe ngowami ngento. But so manje mina ngilini this weekend bengi-off so I know man. Uyawazi ukuthi abazali bethu bafisela ukuthi sishade mzala. Mzala abazali bethu bekade befisa ukuthi sibe ngabomakoti. Asisoze sishade vele mzala ungazicomfort. Relax yourself. Lo bani? Besizoba. Mzala ungazomosha isikhathi. Yes, mina ukuchada mina ukukula ngizofuna ngumforce anti. But mzala at least ngicela ungekele nginyobe one pipi for umnyaka wonke. Angeke laba. Awuzakali mzala. Just for 12 months. Mina nkosi ulindani mayengaba ngowami for 1 year I'd be so happy kanjani. I mean, ulindani ngiyamfuna guy. Ngimfuna for myself for 1 year. And as ukuthi ulindani ngumuntu oqala izomthandazela yakwazi. No, umthando zami is not going to be like ukuthi uNkulunkulu ngicela indaba ngwami. Umthando zami uzoba ukuthi uNkulunkulu if ulindane ngasowami ngicela nikomunye. Yeah, right. Good. Because yazi ukuthi khona yabona ukuthi yabona mzala ukuthi Kharisa angilali ngaye. Yena ubhizi usenika umfazi wakhe round yes4. Cabanga. Kai. Bulakani mzala nozakutshela indaba zami. So mana mzala. Yazi ukuthi mzala Kharisa mbani isikhathi. 0023. Mzala yazi ukuthi sibe round yes4. Estimate wena chukotwa hapo. Inabira nikawangi ngombe wenza. Mzala sibe 4 rounds. Mzala mina wenza 20 or 30 vela na ndabala. Mina ngendaba mzala mina ngoba already sibe 4 rounds mzala. Usho zwana and futhi mina nani yambazi ngo5 excel uzovusa first wamnyobe futhi. So ambicha impembe. Ambicha impembe nyobana ngeke. Nana ndabala.
hayi mina Nkosi yami kanti uNkulunkulu wayengawuniki indoda yami nje yami ngiyi-one. So mzala vele kahle uthi mina vele ngilahla ithawulo. Hayi man lami ikhanda lapho mzala but okusalayo ukuthi guys yazi ngiyafisa ukuthi ngaba lo wami umuntu guy. Nini mzala? uNkulunkulu phela mina uNkulunkulu ka exist mzala as love. No, ungazenza ukuvusa vele. Uthi vele ndlelale ngugoni. Khona ngikwazi ukuthi wazozala. Udlala ngugoni le vele ngeke. Ngilala vele ungazongibaka. Khaya, ubulala. Awulali vele. Again down. No, okusala singabhodla 2 Jefferson. Yeah. Pro. Hey, khona mina ikwase ngibambe wena mzala because namhlanje ukhona omunye. Mzala uyazi ukuthi chereke ngaseSwaziland. Angikwazi bakhuluma nxabe ngithulo umuntu wakhe. Umuntu wami. Ngithiwa nguNomfundo. Umswati. Mzala mana ngabothi angendawo mzala but angaze ngambona vele angifisi lokumbona. uNkulunkulu ngathi ngamshaya ezulu. Wena nyana wena uyabazi ngefesi? Phela wena usex mzala inkinga ekhona. Angikwazi but obviously isidudla because umuntu wamthanda isidudla. Bro, ngicela ngitshela ukuthi wona why wena ungagive amafaki mina ngiyawagive phela. I don't give a fuck because I've been through a lot. Kaya mina I've been through a lot and never abantu balala njani mina ngiyadila abantu. So I've been through a lot. Sengathi ukuthi lapha eTabini I don't give a fuck. No matter you come kale ngani uyenze na indaba lawo mina. Yabo. Namadoda bonke wafaka ngayo bazala yokhona. Hayi. Mina mzala uyakwazi ukuthi mina problem I think you win. I think problem ukuthi mina ngiyakhetha ama feelings. Lami ngiyakhetha sibili ama. Hayi wawakhethela bana ama feelings angaza ukuzukhetha ama feelings wena. Yabona lo bhuti lo umithile. Lo ngathi. Ngikhetha but ngiyabekhethile. Bale ngiyitshela ukuthi fuck off. Ngangikhethile ama feelings kubhuti lokho zingangimphekela. Ehoteleni khaya. Mzala womphekela? Hayi ukhethi. Ukhethi. Mba ngavuma ukuthi sipheke bale nganzama by all. Lo mama. Anhlekweni mzala. Lo mama ke khaya. Ijima. Ngangikhila. Badio. Ngabona ukuthi hayi umfana ngeke serious ngaba akazi ukuthi into engicaza afana ukuthi yiba abasezizifebe into iboy mina basona ngathi si desperate serious to be honest guy basona ngathi si desperate kanti ngoba abafana bafunani vele umfana nguye abasekugijimisa ngawusho ukuthi ama Mexico maybe izolunyanyiswa ukuthi uthe ngicela ngizomlanda amtshe ukuthi fuck off wena ngibusy lami lento zami zokwenza nani ngiyakhuluma mina vele ngiyabese ngikhulumile kwamchaya inhliziyo waphoda ngale namhlanje utshone ngangikhulumisa so mina umbuzo wami ukuthi kahle mina manje ngenze ngolindani indani mekele ngicansambuluzo engabona ngathi awulanda balayanti uzogijimisa bathi ungaba le ndaba la vele hayi we relax yazi ukuthi into efana ngami ukuthi ne ngesikhathi ngikuthanda ngiyakuthanda ngesikhathi ungiphuma ngiyakuphuma uyazi ungiphuma yonke into yakho kunjalo khaya vele kunjani because lo kunjani I'm being honest
like yenze nganawo ndaba la njengayena lo mithizile lo nami ngithize ngizana ndaba la ngiyongijimisa ngaze hayi bafana ukuthi like uma sibavulele ibhoni enkalakatha sibatshisele phakathi bonke abafana kubuhlungu lo mnqobi umjikeleni phakathi mangina problem akasofana yena somjikela phakathi la ngeke lo babami la kusharp konke sibafaka phakathi. It's too much. Cool. I mean, like, as gambo, you guys would think like that boy makes me feel like I'm desperate. One, upudlo. Yes. No, sebona phela ukuthi umthanda over. Yabona khaya angeke uze umenzela ama 20 ngizikoza umuntu expect ukuthi ongibona. Vela akwenzi. Akwenzi enza one it's enough. Serious. Enza one it's enough. Kunje solo ngiyahlala ngingamfonela ngavela ndaba. Ngiyahlala ngingamfonela. Yenza into ayifunayo. Yenza. Uzalu heartbroken ka nje. Yes, ulindani uyangistress afuqa mamangu because into engicasa kakhulu ukuthi unentombi yakhe man. Wena ungena ukwazi intombi yakhe. Wayembuza njalo nje obviously ngeke ngikwazi intombi yakhe. Yazi ukuthi mina khala ngifuna umuntu ongekangihluphe, umuntu ongekathi uyangithanda, umuntu ongeka mina ngifuna uBenten nona ka. Ndaba mina vele manje ngifuna umfana ne-18. Alami ngifuna uBenten. Yazi ukuthi singazithola abafana abane-18 siyazilungisela. Ngathola uBenten nona ntolo omunye umuntu ngiyakwazi enough nje. Phela ngifuni. I fuck. I'm so pissed off. Dublin ka. Hi fuck man. Mina manje ulindani ngimthini Nkosi yami. Hayi uyekela lo idala ubhizi phezulu kwenye. Khona ngikhuluma kanje ubhizi unyoba usifazi wakhe. Vele offline forever. Vele uyazi offline ulindani ubhizi unyoba lo mfazi wakhe. Sure khaya.